Wangikhuphula ushuni ngijabula mani wehlisa inyembezi kimi. Akuyayibonela ubaba sekhiyameni. Wangikhuphula ushuni ngijabula mani wehlisa inyembezi kimi. Akuyayibonela ubaba sekhiyameni. Awukodwa mufa. Akuyayibonela ubaba sekhiyameni. Awukodwa mufa. Hey, akuyayibonela ubaba sekhiyameni. Wangikhuphula ushuni ngijabula mani wehlisa inyembezi kimi. Akuyayibonela ubaba sekhiyameni. Hey, bese ubaba sekhiyameni. Bese kenyanga sekhiyameni. Bese kiya sekhiyameni. Bese kenyanga sekhiyameni. Kodwa kungcono ekhaya. Isitamba sikababa. Sisikelele isizwe sakho, ithemba sesilibeke emahlombe akho, mnikazi wezimpendulo zonke. Sesiphile ezweni labantu abadukelana nonembeza besabancane. Thixo sehlisela impilo engcono, yingakho umfo kaMbambe egqoka inkondlo kuba izofakaza ngaphansi kwencwadi yesono. Isizwe amapiki sesihamba esingayazi, umhlaba wasiphendula ibuthi selaba izitha namathemba. Ngapha masiya phambili abathakathi besivimba, pho ngizoyekelani mina ukubhala inkondlo? Mfethu ngivelele inkinga mfethu. Angazi nokuthi ngiqale mfethu. Hayi bo, ngiyabona nje ungena nevalo manje. Kwenzakala? Yebo mfethu ngijaha omunye phela lapha lo mfana ufuna isibhamu sikababa lo mfana. Ngiyambona lo mfana kade uyaluza naye, bengiyibona lento ngiyayisebenza. Manje mfethu kumele sifike neqhinga phela lo mfana ungijwayele kabi kade ngihupha indlela yonke ngesibhamu. Yazi ngiqinisile unacothoza yazi. Yabona mose ukhuluma ngeqhinga kuzomele senze ulayini kodwa ngoba lo mfana uphila naye wena. Uwoma Cabanga mfethu bengiphila naye mfethu lo mjito bengihupha ngesibhamu kanje. Manje mina ngazi mina ngenze njani ngalo mfana uyangijwayela mfethu. Kahle indaba sesibhamu. Sesibhamu lesababa lapho lesibhamu. Sikuwe lesibhamu. Sekumina leso sibhamu. Okay, uyasifuna lesibhamu kuzomele sisithathe sisifihle. Bese sizama ukuphuma la sibone ukuthi senze njani. Ya mfowethu mhlawumbe singasifihla phi lithini iqhinga lakho lo mfowethu kukho konke lokhu. Okay mfowethu. Yazi ngiyakuzwa cothoza. Nami uyabona la ngihlala khona ukuthi kanjani angazi ngingathatha ngisibekephi kodwa uzosikhipha lesibhamu ngesibone bese sizama ukusifihla yabo. Ngiqala akekho lo mfana phela lo mfana bela ethendeni zami. Eyi, Nazi yazi mfowethu lesibhamu. izinto ey'balulekile eziyingozi neyindlela. Hey webhuti shobile hayi. Okwamanje ngoba usufike nazo uzama ukuthi usifake la ekhabetheni. Ukusifihla nje just. For okwamanje nje ukuthi bengasiboni mase sibona ukuthi senze njani emva kwalo ukuthi ngisibeke la. Okay. Ya nalapha iqhinga kahle bhuti awuzama ukusibeka. Ya. Mfowethu sifihle ngempela lesibhamu sokwazi. Kuba lo muntu kade ngijaha mfowethu hayi. Angifuni ukuthi azasibone mfowethu hayi. Eyi yazi nami mfethu uyangithusa kodwa. Eh mfowethu asahamba shubile. Eyi yabona manje sengishaya nokucashe manje. Eyi wena mani. Bakhala bona ngababoni bakhalaza bayabona bazokuthi. Hey. Imbongo eculayo. Ah, ngiphethe imbonga komkhizi. Yazi ngidala ngathela ngesibhamu lapha ekhabetheni. Hey, be. Usibeke yiphi sona? Hhayi ngisibeke lapha etafuleni. Bangaka abasandile isibhamu. Ish, yazi angazi ngidane ngasibeka ekhabetheni. Ngihamba ngayo ngempela sengibuya Sithole futhi leso sibhamu. Angisithole ekhabetheni mfowethu. Alright. Awuhlali la ngizwe lolu daba lakho. Angikuzwa mina ukuthi uthini insizwa. Eh mfowethu. Mina ngisho ukuthi ngibedane ngathola ngesibhamu. Yezwa. Lapha ekhabetheni. Angazi nokuthi uba ufikile lapha ekhaya wazosifaka ekhabetheni. Bengilambile ngase ngavula ikhabethe ngase ngabona ngesibhamu. Ngithatha sambeni sibheka isibhamu. Sambile. Mina kodwa ngikuthembi insizwa. Jehova ngikhumbule nami. Jehova ngikhumbule. Imbongo eculayo. Why you hate her? Why you hate her? Ngangasithola manje isibhamu sithathe kwa. Enene ngathi unamanga wena mfana, yini edala ukuthi uqambe amanga? Yabo ukuthi usenzile. Ayikho isibhamu kade sikhona la. Pho why sikhona? Khuluma ngathi siyabangani manje. Ngisenza Isibhamu, isibhamu ngisitholile ngaso sibeka la ngase ngihamba ngocinga mina. Ngoba uyabona ukuthi asikho lesibhamu. Angazi ukuthi sithathe ubani angithi ngibonile. Nkabi senzile. Yebo, kwenzeni imali? Wenzalani abangumsindo. Bangumsindo. Kwenzenjani? Insizwa khumbula ngalelo la ngishele mbesibhale 7. Hayi hayi madoda Madoda kanjani? Yini? Yenzalani? Yini enhlalisa kanje? Yini enhlalisa kanje? Hayi cha le Seniyabhema. Ngoba kuthi ngishaya esikoleni. Yeah, ya tú sabes. Ngithola. Sixoxe. Mina ngifuna ebhedayo. Awuthi ngibheke le nto le ithi sebhoda. Awuyitsheli Lino felino man. Hawu Ubize lezintwana, ubize lezintwana, ubize lezintwana. Ubize lezintwana ngiyibone le nto le. Mina ngazi ngizochaza ngithini mina. Nani? Njalo ngene ngene studio. Ngahlangana yini? Kodwa bengasayini. Kwenzenjani sanda? Ihlangane ndaba. Uza ngani nawe? Aniqondane, ngifuna niqonde ngivela emehlweni. Wase nohleba nje. Sinisile manje. Senisile. Aningitsheli kahle, mshaya. Ayikho into yami oyibonile la? Ayikho into yami oyibonile la? Ayikho ibona into oyibonile la. Phela njalo into yami. Yeah, ya tú sabes. Mshaya, into yami ayikho. Mshaya. Qala ngawe ngikhombise la. Mshaya phambi kwami. Khipha into yami. Into yakho. Uyazi into yami, khuluma ngesibhamu. Isibhamu. Ya. Lino felino man. Wahamba mfana. Washiya etafuleni. Yeah. Washiya into yami etafuleni, uyikhiphe ekhabetheni, uyishiye Hayi etafuleni. bafana basha isibhamu saphela madoda lethi nihambe naso. Siphi pho? Si. Siphi pho? Si, Mr. Ise. Si. Siphi pho? Si. Cha sibeka etafuleni. Eyi, J mfana. Abafana bazongihleka. Manje sesifuna lesibhamu. Manje awazi nawe ukuthi ubani osithathile. Usibeke etafuleni. Yeah. Azini mfana kithi. Phumani la sikhulume sibadala, phumani ngcono. Sokhuluma into ephilayo ngoba manje ngicela ukudlala nje. Mfana ngithi yazini. Ngiyaxolisa ngalokho kwenziwa umfana wami. Umfana ngifaka ibhande ngempela mfethu. Hayi, ngiyaxolisa ngalokho. Sifuna isibhamu sakho. Yazini, Badlale ngento e-wrong. Khona kodwa ngicabanga akakho ufike uzosibheka la mhlawumbe wathi uzongi-check. Nami ngicabanga kanje. Mhlawumbe Ngifuna nje ufike. Khona ufikile mhlawumbe wathi uzobheka mina. Ngoba iy'ntwana bezingasenzani isibhamu. Bekungasenzani intwana isibhamu, bezosikhipha futhi. Uyabona bezosikhipha ngoba sengize ngakhipha nebhande nje bezofaka ibhande ngempela futhi. Into ezokugcina isibhamu. Nalo lovu uyakufuna. Yabona mani, yazi kuzomele kwenze kweni. Isibhamu kuzomele sisithole. Kanjani mfowethu sosithola kanjani lesibhamu? Azini. Kuzomele sibambe, kuzomele ngibheke le out. Khona i-out engizwana nayo. Iyona kuzomele ngixavule. Ngithi uyibamba ngamawashini. 929 ngiyacabanga ukuthi uyobe efikile. Azomele ngixavule ngezami izandla lo mfana ngimbambe. Ubani lo mfana mfowethu? Yazi khona umfana lo mfana lo unokungivala mani igama lakhe bambiza uhlala ukheli. Ungibonayo enye. Naye ngizwana nayo. Yazi futhi ngiyacabanga uzile namhlanje. Ngathi uzongivala mani. Yes, Hayi asixole ngento afuna lokhu sipholisa amasesi. Manje. Yafunakala phela leyo. Mina ngumZulu ngempela, ngiphume emakhona emakhaya ngempela. Mina ngumZulu angizona amadusha, ngihlezi ngicophile, ngigqoke ubrenudi nomqhele, muthatha ukubheka, ngigqoke isicathulo esibizayo. Mina kwingezo akekho ngihlulayo, nonke nangizwa amabhinca. Mina bangibiza ngokugcwabe ngenombolo egcwele, base sokuqala inhlanzeko, mina intombi yami ufe. Hey, hamba kahle madoda. Nhlanhla, aqala ukubona. Ubaba. Badada wena. Wena Khekele nyosi. Kuyinsizwa lokho. Wena Sohlo. umbodlongo wena. Alright madoda, anikamboni usizo. Anikamboni. Anenza ngathi niyahamba. Yes. Yeah. Hloniphe. Ngabe ziyafika na izikhalo zethu? Alright mfethu, yiko nje ukuthi phela sesingakwazi. Yazini mfethu. Sure. Yini inkinga? Hayi bo, ngokuphuma kwami nje nale out mfethu. Yabo. Sure. Manje lapha ngifihle impahla yami. And wena bengithe bufike endlini. Angazi noma ufikile, ufikile endlini mfethu. Ngifihle impahla yami. Uyabona mfethu kusuke ube uthanda Ubaphi? isikhathi. Bafethu, Hey papa ngikhuluma ngento ekhona. angikafiki endlini. Ufika endlini. Ufika ngendlini. Ngifika. Hey baba ngithe bowufika endlini. Ufika ngendlini. Ngithi ngakhona. Yokhuluma naye. Mfethu awufika ngempela endlini. Yini lento yena nilahlekele? Mfethu isibhamu. Welcome. Isibhamu sesilahlekile. Isibhamu wabuya ngathi uyasazi. Angisazi. Uyasazi mfethu. Hayi. Yabona nje Bafethu, mangibhekile mhlawumbe zamehlo hayi, mfethu. bafethu, Awukazi ubani? ukuthi waba Ubani? kanjani. Buka isibhamu leso ngisithathile. Mina Isibhamu. Yeah, ya tú sabes. ashiye lo baba lesisibhamu. Mfethu. Lo mfuthu okungcono asihambeni sosicingani sonke Ngoba lesibhamu. manje kwamanje nje ngiyashuqa. Bese usahamba. Mesingasithola isibonelelo ugogo wami uJudy simbize ukuthi uyasibonela. Lino el felino man. Welcome. Iyashupha le network la ithini le ngane? Yini? Hayibo, wabovu nje wezeshana joko. Isizwe kuphelile ntombi Shoba. Umbulele, umtsinsi, uqothoza nesiphuni. Umtsinsi. Mana mana uthi umfana uthini umtsinsi ukushayile. Ngishayile ezandla ngishayela isibhamu sabababa. Isibhamu. Wala Isibhamu sabababa. Ya mana umlamuzi asingqinile ungena khona kudenga mjaha lo mfana bambiza ucothoza. Bekhona lo mfana naye. Bakhona bonke umcimbi. Sehla sihambe. Oh, sisikelela, sikelela. Felino man. Isibhamu sikababa.